Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo ney'ndawo lapho kusekhona kwafinyelela khona le video. Ngiyabingelela igama lami nginguSithambiso ngingwakaNdlozi. Wemlaleli engenamanje zimi kanje. Useqalile ukukhipha izidakamizwa ebeziginyile owesifazane oneminyaka engu-21 ubudala oboshwe esikhumulweni sezindiza i-OR Tambo International Airport eqeda ukufika ngendiza ebisuka eSão Paulo eBrazil ngesonto ekuseni. Lona owesifazane odabuke kuleli osolwa ngokushushumbisa isidakamizwa kuthiwa uboshwe ngemuva kokuthi umshini we-X-ray uqinisekisile ukuthi ugunye isidakamizwa. Useqalile ukukhipha izidakamizwa kusho ukhulumela amaphoyisa kazwelonke uBrigadier Athlenda Mathe ekhasini lakhe le-X ngesonto ntambama. Akachazanga ukuthi-ke usikhipha kanjani. Uthe umsolwa osolwa ngokushushumbisa isidakamizwa ngoka-11 ukukhalelwa ngamasonga kaSigonyona ngezinsono ezifanayo kulesi sikhunga sezindiza. Ngesonto ledlule kuphinde kwaboshwa izinsolo zokushushumbisa isidakamizwa okuthiwa beziwagwinyile. Icala lakhe lihliselwe umhla ka-3 October enkantolo yemantshi yase-Kempton Park. Mlaleli, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli ihora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.